أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma ngabe kukhona omunye umuntu ofuna enye inkolo ngaphandle kweIslam, okuyinkolo yokuzithoba, okuyinkolo yokuzehlisa, okuyinkolo yokuzinikela, okuyinkolo yokwesaba uNkulunkulu, njengobuzwa kuthiwa ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Nanko kumlayezo esiwulethile bafowethu, asilethanga imilayezo eminingi. Uma kukhona omunye ofuna enye inkolo ngaphandle kwale nkolo le yabazithobayo, ngaphandle kwenkolo yokuzithoba, ngaphandle kwentando kaNkulunkulu, ngaphandle kwenkolo yokuzinikela, ngaphandle kwenkolo yokuthula, ngaphandle kwenkolo yokuzehlisa, uAllah uthi leyo nkolo leyo angeke ize yemukeleke phambi kwakhe. Umdali wakho, umenzi wakho uthi leyo nkolo leyo angeke ize yemukeleke phambi kwakhe. Akugcini lapho, nangelanga lokwahlulelwa uyoba kanye nabalahliwe noma nabalahlekelwe. Akugcini lapho, uyoba kanye nabalahliwe noma nabalahlekelwe. Nanku nje umlayezo bafowethu esiwulethayo. Kunobhuti-ke engizokhuluma ngaye, ngizoshisho isibongo sakhe ngoba vele nawe uyasisho isibongo sakhe. Lo bhuti lo uyipresenter umfoka Cebekhulu, uyipresenter yaka Transformation Live. Lo bhuti lo indlela akhulume ngayo uma ngumlalela lapha ya, nami bafowethu ngisahamba emazwini akhe. Njengoba ngikhuluma la, angisho ukuthi abantu mabayeke izinto abakholelwa kuzo ngenkani, cha. Angikusho lokho bafowethu. Ngithi mina yazi iqiniso njengoba linjalo, ukuthi wena wenzani ngalo, uyaqhubeka nalento yakho le wena oyenzayo esengikutshelile mina ukuthi uburong bayo bungakanani, kodwa wena uyaqhubeka nayo. Kulungile, qhubeka nayo, anguforce mfowethu, anguforce dadewethu. Isizathu ke sokuthi ningithuke, ningibize ngazo zonke inhlamba, nisusumane nimlebule ngeenhlamba nize nophuma naye phansi enyaweni nobaba ngokunjalo, angisiboni ngoba angiphoqanga umuntu ukuthi makabe yimuslim, angiphoqanga umuntu ukuthi makathathe iqiniso leli alilalele bese ayalimplement empilweni yakhe. Angizange ngiphoqe umuntu. So lo bhuti ke wakaCebekhulu naye usho same thing. Uthi mina lokho engikushoyo bafowethu ukuthi mina angisamhamba umthandazi noma inyanga, angisasigqoki isiphandla, angishongo ukuthi omunye umuntu akakiyeke, angishongo ukuthi omunye umuntu angakwenzi. Ngithe mina Cebekhulu angisakwenzi. Kuphuma kini ke bafowethu ukuthi nina ngimthandileke mina lo mfowethu loyo ngoba ungibonisile ukuthi angingedwa kwaZulu Natali othe mayehlala phansi wabona ukuthi yabona la silimela umqondo la, angishintshe lento. Ngibona ukuthi njengoba ingqondo yami ilimela, uma ngingayelapha lokho kungangithatha kungibekephi. Kuyangijabulisa ke lokho ukubona ukuthi nakithi kwaZulu Natali basekhona abantu esukayo inkungu emehlweni abo, bavula amehlo, bahambe ekhanyeni, babone iqiniso njengoba linjalo. Mfoka Cebekhulu mfowethu, ngithi big up, engathi bangaqhamuka nabanye abazolibona iqiniso njengomfoka Cebekhulu, njengoba naye esho ukuthi yena for the side lakhe, njengoba nami for the side lami ngilibonile iqiniso, ngalithatha iqiniso, ngihamba kulo manje. Kukuthi uyakholelwa noma awukholelwa. Angibonge.